Yeah. Yeah. I had a dream about you. You were right in front of me, in a white dress, staring in my eyes. I'm hooked to your smile, I can't deny it. I can't believe I'm crying, but I see this is true. You're the one for me. My heart is beating fast to the rhythm of your soul. Andikwazi nokuzibamba, inhliziyo iyavuya. Thatha isandla sami. Oh. Ndizinikela kuwe, baby, ndiyathembisa ukuthi angeke ndikushiye. Ndikushiye, yeah. Ndizinikela kuwe, baby, ndiyathembisa ukuthi angeke ndikushiye. Ndikushiye, oh. Umama wandiyala, umama wandiyala, wathi ubomi bobakho. You don't have to listen to the naysayers. Just listen to your heart, boy. Ayanantloni wena ungowami. Ndizokuveza kwabantu. Ndikunika inhliziyo yam, ndikunika isandla sam. Andikwazi nokuzibamba, inhliziyo iyavuya. Thatha isandla sam. Oh, ndizinikela kuwe, baby, ndiyathembisa ukuthi angeke ndikushiye. Ndikushiye, yeah. Ndizinikela kuwe, baby, ndiyathembisa ukuthi angeke ndikushiye. Baba. Yeah. Baqambela amanga vele ngonyaka. Baqambela amanga vele Kancane siqhubeka. Ah, sizoshama. Ake nilinde kancane ngane zami. Madlokovu. Sihomshazi siyabonga, sesicela ukuqalisa uhlelo. Ukuqalisa kwethu ukwamukela umndeni, abakhwenyazi bakwaNcama. Siyabamukela, sithena mabefika behamba uhambo olude bezela ekhaya, salungisa ke sithi nakhu okokwehlisa iy'ntuli njengoba kade nihamba, nofika nibike nasekhaya ukuthi kade nikomahlobo. Uhlelo ke oleni esikujabulelayo ukuthi abakhwenyana njengoba belethe umembeso nje, siqale uhlelo olude nabo ngosuku lokuqala befika, besho ukuthi bazokwakha isihlobo esisha nesihle, babone imbali la ekhaya. Sabamukela kahle, sakujabulela ukuthi sizokwakha ubuhlobo. Esikujabulela kakhulu kunakho wonke ukuthi hey, ziyashesha, uyashesha umkhwenyana wethu, uyashesha impela. Uthena nje ngokwakhe yena ngoDisemba kufanele ngabe useyagcagcela. December, 2 months time. So ngezindlela i-commitment, kodwa ke bebexoxa nathi uhambo sisazolihamba, kodwa sibonile ukuthi userious umkhwenyana, ngoba kuthiwa intombi ayiqedwe noma kodwa akaqedwe. Kodwa yabona laba khonyana laba, hey, benza izinto esingakaze siyibone. Esingazenzanga. Nami nje kwa uMagumede la, hayi, ngalihambisa phambili lokuthi umakoti akaqedwe, futhi sekufanele nami ngizame ukuyoqeda, ngoba bavesane nje bathi, "Hey, lalela, asifune lutho olusalayo." Siyabonga kakhulu. Sicela ukuthi ngoba umcimbi wenu, sinike ithuba nesikhathi sasivumeli niqale ngohlelo enize ngalo. Siyabonga kakhulu, siyanamukela. Onzuza oMaqhoboza ukusamukela la ekhaya sabakhwenyana soNcama. Ngenxa yesimo sesikhathi ngeke ngisaba mude kakhulu. UMadlokovu usethe ukuthatha isigaba. Umcimbi kahle kahle ngabe kade uqalile, izimo kwezomcimbi ukuthi kuba nama delay lapha nalaphana, sesizokwenza sisiqoqe. Sibonge nemenayithi ukuthi sehlise iy'ntuli ohambeni ebesilihambile. Sibonga kakhulu kuMaqhoboza ukusamukela. Sesocela ukuthi kesivele sihlale phezu komcimbi esize ngawo, siqhubeke. Mkhuleko. Onamandla. Jesu lalela. Cela sibhala amehlo. Sibonga lolu suku osihlelele lona ngendlela ethandwa uwena. Besingahlela thina ngokwethu kepha mangavumanga wena bengeke kwenzeke. Siyabonga Moya oNgcwele, abantwana bakho besuka la besuka khona eNanda, wabagcina endleleni, wabalondoloza ngomsa wakho baze bafika kuleli khaya lakaNzuza. Siyabonga babona amandla onke ukuthi sisawuqala lo mcimbi ukhona wena. Uma singakumemi ukuthi ube khona akukho ongahamba kahle. Senzele umusa-ke Moya oNgcwele, uhlelo lonke maliqhubeka ungasishiyi nakanye. Moya oNgcwele, siyazi ukuthi konke kuzohamba kahle ngoba siqale ngokumema wena, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Uzocela umalume. Uzocela ukuthi umalume la. Okay. Umalume ukuthi bengabe kufika amakhaza angagodoli. Imaze ngathi ibhakabhaka. Ukuthi befuna ukuthi bakhona ahlobe. Umalume ubeza ukuthi ufisa ukuya ngasehlathini yogawula, angahambi nje. Sithi naye emva zakomalume ugawule inkuni ukuthi imali ekhaya. Okay, malume. Okay. Dala mkuphe. Hayi angcolisa. Umama kamakoti asondele ngaphambili. Ngiqalelani ngomkhongi kodwa bakithi? Hawu, abantu besifazane bashonele. Kakhulu ukuthisa lapha besocela la ekhaya koMaqhoboza, besocela ozohlala nomama amakoti ngesimo sokuthi umama iwele lakhe eze ngaphambili, iwele kamakoti, kamama makoti. Konke lokhu sikwenza ngothando. Konke lokhu Siwenza ngothando. Lokukhwenyana kwakho. Konke lokhu siwenza ngothando. Ngothando. Konke lokhu Siwenza ngothando. Hayi, konke lokhu Siwenza ngothando. Konke lokhu Siwenza ngothando. Amalo. Ngothando. Raso na bota. Konke. Kanti abamemezi. Khulumani phela sisi. Khulumani. Eh? Ngale yangala noma izingubo. Zobe kuqedile. Fanele bathole ubili phela. Ngakwenzela isikhathi lezi. Uma phela La ekhaya omakhoboza sanda ukuxolisa kakhulu ekuqaleni siqala lo mcimbi lo bese sathanda ukuxolisa ngenxa yesikhathi ukuthi isikhathi sethu sizothanda ukuba sifishane. Ngalokho hayi ngoba mhlawumbe singahloniphi noma senzani, siyazi ukuthi umcimbi onjengalo uhambe kanjani. Njengamanje besa uma la ekhaya sithi nakhu esimbesa ngayo ibhodwe nesitofu segesi, usiyobona ukuthi ibhodwe nakhu ukudla ozofaka ebhodweni, ibhodwe leli lingahambi lodwa. Lana umama nje bezele umakoti uhambe nobikubiki wakhe, na ubikubiki kamama. Wena ubebeka mama. Sekuzobahle. Sombeka. Umibili esifika nawo yiwo lo. Cela umkhulu eze ngaphambili. Cela ubaba. Usufile mphilani. Hayi vuka philani, vuka vuka isikhathi sami. Wala sawuthi uyashada manje. Baba. Uyena futhi ubaba lo. Phela sengalala ubaba Akubise nje sisi. Yebo manje isikhwama. Ubaba akekho lana. Cela ubaba la ekhaya. La la. Abe salala ahlale kanje ingubo nigaxekile. Angothi uhleli bheke ngapha ikhamera. Wayemi right abe sashintsha. Okay. Ushapha empandleni. Ngihamba nami Wasikole bihleli khona ngihleli dumisana. Cela umalume Dumisani asondele. Useready. Wenzani usalengi? Khala ngotshani. Wenzani usalengi? Ngotshani. Angisho mina kanti. Awu kahleni bo. Hayi balulekile. Isizandla le. Cela umalumekazi esengaphambili. Giya. Bathangiye. Bathangiye. Malumekazi umakhosi siyamcela bakithi. Nje kwenze ba. Nje senze ba. Kwenze ba. Kwenzuba. Asondele ngaphambili. Ucela ubusushaya Wanhlahla Thoko. Okay. Anonhlahla, Cela wanhlahla. Nonhlanhla. As long as uzokwazi ukuba lo. Nasi isihlalo zobambela kuso. Singayiboni age. Sala mama Maphumulo belunga. Mama Maphumulo. Umama Maphumulo belunga. Ngithudlala ngambeninga Sala mama Maphumulo. Cela umashimane abamhlaleleke Mashimane. Sala mama Maphumulo bo. Balo. Undileka. Azwami lo mbiza ngegama. Awufunde kanti uyazi ukuthi yaba kunini isikhwama. Sala ntombi princess. Untombi belunga, untombi princess. Ntombi, untombi princess. Awu namhlanje senza umlando. Senza umlando. Senza umlando. Awu, namhlanje senza umlando. Senza umlando. Senza umlando. Senza umlando. Siphi isikhwama sakho? Siphi imoto? Mtshontshe besamfaka njalo. Mama Masuku. Mama Masuku, Mama Masuku asondele. Mama Suku. Balo. Bongekile. Mama Masuku. Mama Masuku. Kusenaye lapho. Mama Masuku. Shanozi usukancane. Woza ngala again. Thank you. Mama Suku, Mama Suku. Bongekile baba bethu. Cela ubongekile. Lo. Negama. Hayibo wena bathi nje ntombi princess. Yebo yebo. Cha indlela amabili ubhalwe ngayo. Mama Koti, Mama Koti. Yabona uphi? Phansi wena ngani? Ngicele umalume Bhekumuzi naye besondela. Malume Bhekumuzi. Sicele ubhuti Usuku. Mtshena libeka ehlombe. Sicela yena kuzobhathela Malo. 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 Cela umakoti esebesondela esazuma lo. Konda. Thina wangama simzumumu. Siyamqonda. Konda. Thina wangama simzumumu. Siyamqonda. Konda. Thina wangama simzumumu. Simzumumu. Siyamqonda. Konda. Thina wangama simzumumu. Konda. Wangama simzumumu. Simzumumu. Siyamqonda. Konda. Kuthiwa sikulanda spray nawe. Lemini sithi agqoke umakoti wethu ahloniphe amasefika kancane angagqoki ijini umakoti siyambetha namhlanje sithi umakoti no siyayibonga ishathi siyayibonga ilegini. Boy. Mbese umakoti wethu namhlanje. Sithi kungekudala somlanda semakanjani ngokomthetho. Uyivule umbrella. Sorry. Thank you. Asihambeni bo isikhathi. Siyabonga kakhulu bathandwa benkosi. Isikhathi asisivumeli, sekulate. Kodwa-ke samukela esifuna ukusho nje ukuthi sibonge kubakhongi nomkhongi omkhulu uPhingoshe ukuthi baqale lolu hambo size sifike la esikhona manje. Ngenhlanhla ke asigakayi ukuthi siyodla, ngoba besingeke sikwazi ukuthi niyodla umkhwenyana engakangeni, engakayitholi nendlakudla. Njengamanje kuhlele esilenzayo lokuthi samukele umkhwenyana, bese sithi hayi ke ngale mbuzi le isilwane sisiphethe, sithi umkhwenyana siyamamukela, usengakwazi ukuthi komshazi iyona ndlakudla yakhe-ke le. Sizobeke sesithi-ke njengoba siyithula kunina lo, sesithi njengoba siyithula la kunina, owethu ukuthi sizonika yona ukuthi-ke nilungise. Sinayo indawo enizolungisela khona lesi silwane, ngokunjalo nendlakudla kamkhongi omkhulu. Sondela mkhongi. Bangayithathi ezabo ngethi ukuthi angazi abuyi. So siyabonga-ke, cha sesiyithulile imbuzi kunina. Sizweke kuthiwa njengamanje nesikhathi beyithatha beyoyilungisa, umkhwenyana nje usalindile, sengazi ukuthi angani uphethe ukhiwe wemoto yini? Awuphethe wona. Uphethe wona? Oh, ukhiwe wemoto. Igusheshe. Nizobe seniya etendeni-ke. Phambi kwe-altari ngimile ngiphethe izimbali. It's your grace I see. It's your mercy I see. For I sing all my life. I don't deserve it, Lord. Yes, I don't deserve it, Lord. But you love me still. How I love you, Lord. I don't deserve it, Lord. Yes, I don't deserve it, Lord. I don't deserve it, Lord. How I love you, Lord.